day one day ngihleli esitorweni ngishayekile nginganayo imali ngithathe ifoni ngifonele uMarumjaf. Hello Marumjaf, unjani empilweni uyaphilisa kahle or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into kenza ukuthi ungaphilisi kahle. Niyaphila Samkelo. Marumjaf ngisacela ungive 100 rand yazi ngishayekile please ngiyakucela please. Hayi Samkelo, wahlala wafuna imali mara awuthumeki. Hayi anginayo imali yokudlala mina. Nivele nidrope ifoni nihlale phansi nicabanga mara nikhumbula ukuthi inyanga iphelile kusho ukuthi uMarumjaf unayo imali nedi akafuni ukungipha. Nivele nicabanga ukuthi kungcono ngiyomfunela insango ukuthi abheme masekabhemile niyazi ukuthi ungipha yonke into engiyifunayo. Phela uMarumjaf bangabhema insango uba kind futhi uhlala ajabulile. Nivele nithathe ifoni nifonele uSifiso nimbuzo ukuthi insango isesekhona lapha ekibo emva kwendlu. Phela uSifiso unjani empilweni uyaphilisa kahle or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into kenza ukuthi ungaphilisi kahle. Ngiyaphila Samkelo, wena unjani? Hayi nami ngiyaphila Sifiso, benifuna ukubuza ukuthi le nsango le yakabhuti wakho isesekhona lapha emva kwendlu. Yeah, isesekhona Samkelo, sheshe uzoyilanda before ubhuti wami abuye emsebenzini. Okay Sifiso niyeza manje. Nivele nithathe ishopper sami niye kibo Sifiso. Nifike kibo Sifiso. Samkelo mngani wami sowufikile. Asijikele ngapha emva kwendlu sobheka le nsango. Siyithole le nsango emva kwendlu ngike trip isizwe nsango. uSifiso anibuza ukuthi manje Samkelo uyisaphi le nsango soyabhema na? Hayi Sifiso mina anibhemi insango mani ngabhema insango umama angangiphula amacakara nabobhonzi. Le nsango re niyoyinika uMarumjaf ukuze abheme masekabhemile aniphe imali. Okay Samkelo. Nivele niye kaMarumjaf nifike nikokole. Koko Marumjaf ukhona lapha endlini phakathi. uMarumjaf avele avule umnyango. Hawu Samkelo, sorapha manje nikutshelile ukuthi imali anginayo mina. Hayi Marumjaf mina nizokuvakashela anizelanga imali lapha nicela ukungena phakathi endlini. Ngena Samkelo, nawe uyahlupha mani yazi. Nivele ningene endlini nihlala embhedeni. Nivele nicabanga ukuthi ningambhemisa kanjani uMarumjaf le nsango. Nivele nithi 1+1. Okay senineplan. Marumjaf ngisawuyenza ukudla yazi nirambile. Nisale nikuyenzela nawe. Ya ngiyenzela Samkelo, vele nami nirambile niwe faka amakhabethe ngapha enzathu zange vaniphakela. Nivele niveka amanzi wetiya nifake makuku nikhiphe le nsango niyifake etiyeni lakaMarumjaf. Nibuyele kamereni nimnike uMarumjaf ukudla kwakhe adle acede. After 5 minutes athi kimi Samkelo, hamba uthatha iwallet yami lapha ekamereni ukhiphe 5,000 yakho yonke Samkelo, yazi nikuthanda impela. Nivele niyithathe le wallet nikhiphe le 5,000 nivele nizibuzise ngamabomu. Marumjaf lesicathulo lesi sakho? Ya sami lesicathulo wasifuna. Ya Marumjaf. Sithathe Samkelo. Legedlela nalo rakho Marumjaf. Ya warifuna? Ya Marumjaf. Lithathe Samkelo. Nale phone le Marumjaf yakho? Ya Samkelo nayo wayifuna? Ya Marumjaf. Lithathe Samkelo. Nivele nibona ukuthi Marumjaf seyimdakile le nsango sekavuma yonke into. Nivele nizivuzise kokugcina. Le ndlu le eyakho Marumjaf? Ya Samkelo nayo wayifuna? Ya Marumjaf. Nayo uyithathe Samkelo. Ngiyazibongela